Nzima kumlingisi oshayiswe yimoto. Sanibona nonke, igama lami uFelady. Welcome to my YouTube channel, iFelady Trends. If umusha la ekhaya, please do not forget to subscribe. Ugqigqa odokotela umlingisi womdlalo ehostela uLungelo Mpangase obedlala indawo kaKhethiwe owashayiswa yimoto walimala umgogodla ngenyanga edlule. uLungelo walimala kanzima emlenzeni nasentanyeni ephuma enxanxatheleni yezitolo eGoli. Elandisa isolezwe ngalesi sehlakalo uthi wayeyogibela itekisi Uber ngesikhathi kuqhamuka imoto yamshayisa. Uthe wathi evula isicabha kwaqhamuka imoto ihamba ngesivinini esiphezulu yashayisa le ayezoyigibela wase elimala. Uqhube wathi, "Angikho esimeni esikahle nempilo inzima njengoba ngingasakwazi nokuqhubeka nokulingisa ngenxa yalokhu kulimala. Njengoba ngikhuluma nawe nje ngiphuma esibhedlela ngiqale phansi ukufunda ukuhamba ngemuva kokulimala." Uthe kunzima ukufunda ukuhamba ngoba walimala kanzima emlenzeni. "Ngingajabula uma ngingalulama ngokushesha ukuze ngikwazi ukubuyela emsebenzini. Angenzi lutho okwamanje okuyinto engiphethe kabuhlungu ngoba ngiphuthwa imisebenzi." Umthombo wesolezwe ongathandanga ukuziveza uthe isimo salomlingisi sesingcono kakhulu njengoba odokotela benze umsebenzi oncomekayo. Naye ubakhuthalele odokotela kakhulu njengoba behlala bembheka ukuthi la alimala khona kuyalulameka yini, kuchaza lona lo mthombo. Ku-Instagram kukhona isikhathi lapho ake wafaka khona isithombe veza intamo elimele efakwe okokuyisekela. uLungelo uthe uhamba odokotela isonto nesonto ukuze alulame besamfundisa ukucathula. Simfisela ukuthi engathi angalulama ngokushesha abuyele emsebenzini wakhe. As we all know, here is uKhethiwe kwihostela ebidlala njalo ngesonto kuMzansi Magic. Thank you guys for watching le video lena. Please do not forget to subscribe. I am out till next time.